This is number 23 Sharp Eye Channel. We are here at Dobsonville Stadium, Kaizer Chiefs 3 AS Simba 1. My brother, how's it? Siyaphila kunjani bhuti? Siyaphila ubani ubhuti uyaphi? Oyikama nguSifiso ngokwamadzila. Yeah, ngisupport iKaizer Chiefs kakhulu. Ngijabule kakhulu ngomdlalo wanamhlanje mfowethu. Number 1. Yeah, umdlalo wanamhlanje bomhle kakhulu. Ngithandeni first line up abaqale ngayo nje ekwazile ukuthi sikwazi ukuthi sigcine sesikwazi ukuthola amagoli amo. Ngithande kakhulu istriker lesesitsha esifikayo. uKadoro ngimthande kakhulu indlela enze ngayo because uyakwazi ukucreate ukuthi abanye abadlali bakwazi ukora noma ngakori yena. Naye mase ne chance futhi yakhona ukuthi ayikorele. Yeah. So umubhekile nisazo imaintainer le play eniyenza namhlanje noma niqokile nje namhlanje? Hayi uma ngicabanga saphinde siqhubeke la besigcine khona cause uma ngicabanga nje oba sizasuka la siye ku Durban City sizafike senze njalo futhi sithathe la 3 point sibuye lesimeni ikhosi lizobuya ikhosi lizovuka nakanjani sizobuyela. Ubani man of the match yakho? Hey, man of the match namhlanje ngibonile mina engibone kahle. Hayi bengibona uNgcobo bandla bengibona uMapholoba uNgcobo. Bengibona uMapholoba amapass wakhe amnandi benza nje sibekwazi ukuthi ama wingers sikwazi kwabona ngama passes wakhe. No, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Danke.